Umdlali wasesiswini weKaizer Chiefs uSamkelo Zwane useveza indlela oza kwabo nomqeqeshi uNasruddin Nab abaphatha ngayo ngemuva kokuhlulwa kwabo ngo-4-0 yiMamelodi Sundowns. Ngaphambi kwalokhu kuhlulwa, iKaizer Chiefs yalwa kahle, ihlulwa yiMamelodi Sundowns ngo-2-1 koweBetway Premiership. Emdlalweni wakamuva weCarling Knockout Cup, iSundowns yayiwuphethe umdlalo, yanqoba ngamalengisi e-FNB Stadium eSoweto. Lokhu kuqubule imibuzo ngokuthi umqeqeshi uNasruddin Nab utheni kubadlali bakhe ngemuva komdlalo. UZwane uchaza ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi abadlalanga ngendlela efanele futhi kunzima ukwamukela ukuhlulwa. Ubalula ukuthi lo mphumela unikeze ugqozi lokuthi iqembu liphinde lizame kube sengathi liyavuka ukuze ligweme ukubhaxabulwa kabuhlungu ngokuzayo. Ngemuva kokuhlulwa, uNabo watshela abadlali ukuthi badinga ukuba focused futhi babonise abalandeli ukuthi bazimisele. Okuhle ukuthi uZwane uzwakalisa ukujabula kwakhe ngokuwina iHome of Legends Cup, yize lo mqhudelwano ubuthathwa njengobungani kodwa iChiefs uthathele phezulu. Ihlule iGolden Arrows ngo-2-0 yase idlala ngokulingana neSundowns kwamanqama, yanqoba sekukhahlelwa amaphenalty yaphakamisa indebe. UZwane uthe kithina kufana nokuqinisa ukuzethemba. Ubalula ukuthi abaqeqeshi bakubeke kwacaca ukuthi nakuba kubhala ukuthi umdlalo obungani kodwa kubalulekile ukuzilungiselela. Base bewuthatha njengayo yonke imidlalo encintisanayo futhi kwaba ugqozi kulokhu abangakufeza esikhathini esizayo. Ukuphawula kwakhe kuqamisa umqondo weqembu ogxilile ngaphansi kukaNasruddin Nab. Yize lo mqhudelwano ubungobungani kodwa iChiefs iwuthathele phezulu, iwubona njengethuba lokuzilungiselela umdlalo wayo olandelayo weLeague neRichards Bay ePeter Mokaba Stadium ePolokwane ngomhla ka-27 November.